Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asibuke lesibalo sithi sisiphiwe lana eside nje sibuye ngathi nje siyaxakazisa. Esikufunayo ekugcineni lana ukuthola ama-antiderivatives. Thina sifuna ukuthatha lokho esikuphiwe sitholeni ama-antiderivatives akhona noma ukuthi isibalo singasiguqula kanjani uma sizosenza ngendlela yokukhipha ama-antiderivatives. Uma sisibuka lesibalo seside singaqala ngokuthi sithi sisinqamule noma sihlukanise siqale ngapha u7 7x cubed dx wakhona ngithi uyabona ukuthi bekuthela ivaliwe igwegwe kwaba no dx okusho ukuthi uma sesihlukanisa wonke umuntu kumele abe no dx wakhe minus u5 square root sika x dx sidlulele size ngapha singaba no 18 square root ska x cube dx uyabona sekushoda nje okukodwa awangisenayo imbala anginawo balo hlaza ngithi x to the power of minus 40 dx uyabona ukuthi sesisithathile isibalo sethu ngendlela ade sesiphiwe ngayo sasinqamula sahlukanisa noma sasicaza ukuthi siveze lokho esifuna ukuthi sikuveze okwamanje. Asibone ukuthi uma sesinesimo esinjengalesi ke noma sesikwazile ukuthi isibalo sethu lesi sisinqamule noma sisehlise sesosizakala kanjani ke manje? Sesophumelela kanjani? Engabe likhona manje ithemba lokuthi sesofinyelela kwama-antiderivatives sibone ukuthi yona le expression noma nalesi sibalo sesikhipha kanjani. Sibone la bese no 7 angithi 7 x to the power 4 ezansi kuno 4 5 une square root sika x ke sona ngendlela yeformula kuzosikhiphela ini u5 une square root sika x kefana nokuthi u5 x to the power of half noma 1/2 lungusekeli lapha 1/2 okungangipha ux 3/2 nangezansi ngibe nobani no 3/2 ngakhohlwa 5 wami lo esiqale ngawo vele kungani seku 3/2 ngoba sisebenza nanokuthi senza ama-antiderivative nanokuthi u-dx wethu lo uyasikhumbuza ukuthi sisebenza kanjani. Khumbula ukuthi i-square root sika x siyafana no x to the power of half no x to the power of minus 3 ngale ukuthi basihlanganisa ke sesophunyelwa into enjani ngathi sisoba no x kuno half ngapha kuno minus 3 ngale okusinikani u2 no half siqhubeke 5/2 besino negative 3 noma u-cube o negative sibe no half kade u-positive okusho ukuthi yana kanjani singakhohlwa ukufaka u-negative bethu lapha engako sengibafaka phela bese sikhohlwe bese sithatha ngokuthi isibalo sethu si-positive kanti cha umphumela wethu bu-negative. Sifuna lokhu ke ukuthi lo minus 5/2 base sifika ngala ezansi ke sesomisa kanjani sithatha njengoba kade sesiqalile isibalo sethu lapha phezulu sakhohlwa ukuthi nangezansi bekukhona x/3 uzosikhiphela ke u-x cube uzosikhiphela ke u-minus 3/2 sesifuna manje ke lo minus 40 power of minus 40 x power of minus 39 ngobani singakhohlwa u-dx wami ususela u1 sesingafaka i-constant yethu ke u-c sithi plus c uma sisenza lesibalo sethu ke manje base sesicacile kanjena sekuhlanganisa ke inamba esinazo ke manje sino 7/4 x4
sokubala masishane la ngenhla singakhohlwa ukuthi sino 5x to the power of 3/2 nangezansi 3/2 okuzosipha u10/3 besibala nje ngokukhulu ukusheshsha lapha eceleni. Kubalekile ukuthi ube nawe mhlambe nepheshana nje ozoloku ugijima nje ubala ngokukhulu ukusheshsha eceleni. Sithi 18 sibale nje ngokukhulu ukusheshsha eceleni ngaphambi kokuba sehle nempendulo yethu la ezansi times u18 lona ususana ungena kanjani 6 18 ukishwa u3 about 6 sipham minus 12 sofika la sithi minus 12x to the power of 3/2 laphayana ku-x sike to the power of minus 39 sesingaba no-1 phezulu sithi minus 39 phezulu plus i-constant yethu u-c. Uyabona ukuthi inamba zethu seziya ngokuncipha kahle noma seziya ngokuhlangana sesingahlanganisa kahle-ke noma sigoqe yona le formula sesithole ngezansi siqhathanisa ukuthi uma sisenza lesibalo sothola okufana nokuphezulu.